Sanibonani nonke. Igama lami nginguNokubonga Ngwakazikhali. Uma sikhuluma ngeZulu catalog, sikhuluma ngencwadi enamagama ezinto. Buka, incwadi sisuke sikhuluma ngezincwadi zabantwana la izibhalwa khona ngezithombe, ezinye zibhalwa khona ngamagama. La uthola ukuthi kubhalwe izinkondlo, ngabe izindatshana kanye nezingwanekwane. Ila sikwazi khona ukuthi sibaxoxele ngazo, sibafundele zona. Kungenzeka ukuthi useyalala noma kusemini noma ngabe kuntambama. Buka, kubaluleke ngani ke ukuthi uyifunde noma uzithole usifunda? Kubaluleke kakhulu ngoba kwawena ngisho umdala uyakhona ukuthi umqondo wakho uvuleke, ugcina usukwazi ukuthi uzibandakanye nomntwana, ukwazi ukumfundela lezo zincwadi, nikwazi ukuthi nixhumane kabanzi noma kangcono nomntwana, ngoba wena ujwayele ukuthi umfundele lezo zincwadi lezo noma lezo zingwanekwane lezo, umazisa ukuthi kwenzakalani emhlabeni, ngoba bona bakwazi ukuthi bebone. Kodwa uma usumfundela okusebhukwini noma okusencwadini, uyakwazi ukuthi ekuchazisele kabanzi noma yena ekulalele kahle kangcono ngokuthi nixhumane ngokufundelana izincwadi. Umntwana usuke ngafani nomunye ongafundi. Umntwana ofunda ujwayele ukufunda izincwadi, umqondo wakhe uyasheshisa futhi uhlakaniphile futhi uyakwazi ukuthi ecabange kangcono noma ecabange kahle kunalomunye umntwana. Mina ngitholakala kanjani ke ukuthi ngizithole sengibandakanya nayo iZulu catalog? iZulu catalog ngizibandakanya ngokuthi ngike ngathola i-training kwi-book review la isibheka khona izincwadi zabantwana ukuthi zibhalwe kahle ngendlela yini, kumele zenziwe kanjani, uma kunamaphutha wenza kanjani ukuthi ulungise iphutha. Ugcina usuthola nane-hook yencwadi ukuthi le ncwadi uma ngingaphinde ngiyethisise esinye isihloko ngingayibeka ngalolu hlobo. Wonke umuntu kubalekile ukuthi efunde. Ukufunda kubalekile ngoba manje abantwana nabo kusuke kumele befunde iZulu book kuze bezokwazi ukuthi befane namanye abantwana bakwamanye amazwe, njengoba nathi siphila kuleli lizwe lomame. Kubalekile ukufunda, kuhle ukufunda. Yonke into iqala othandweni ukuze izofika nasengqondweni yakho, izokwazi ukuthi ingqondo icabange kangcono, icabange ngothando ukuthi ukufunda kubaluleke kangakanani. Ngiyabonga kakhulu.